kanjani? Vele. Nama. Senza la pesce Hayibo, sihlala la eMtuba. eMtuba. Silanje eMtuba. Shuthi mdala komuntu umtuba. Hayi bo. Umuntu la wodwa, yiwo wodwa lo. Vele sekuphela ukuthi. Sibheke impetha upakishe phela. Manje ufuna ukuchaja wenza njani? Ngoba i-advance anginayo. Naye ke buthi. Nginayo i-charge, i-advance engenayo. Awufaka manje. Ngoba ngizokutshela-ke bese kubheda. Pheka mfethu, kade sishilo sathi pheka, siyabonga. Phela. Hayi. Ngakho angihlali kulo mtuba lo. Awu, kwenza. Yini manje le? I-request akumazi-ke noluthuba. Ubani? Angimazi, kuyafana ngesimuzulu, singakufaka ngesikuzu, kunomsindo. Manje isosi lena masonto yakho. Uyayifaka isosi bilo? Yena Nikuphi nina kulesini? Abasebenzi laba babukulayo. kanti yini ngempela? Ngithobo amasapho. Chumila sikwenza ngibe bhedi ebusweni. Nalunga ngifaka. Ha? Uyababa lo ubhontshisi? Okay, ushiye. Wow. Siyabonga. Yini manje le chocolate? Isikhathi sakho. Thank you for the gift. Isikhathi sakho. Performance yamahhala cabanga. Nangu ulindo wakho. Ngeke sikuze into ngeke sikuze cabanga. Nakwenzani? Sisemtuba. Nilimele lapha. Ngane yakwethu ngiyazi. Indaba vele lana ingoma ingaveli ikhale kumele request. Indaba la ingoma ingakhali kumele request. Futhi abade bengena ngoba ngayidlala ngabona. Wena Bangena, ngena manje wena. Oh. Thank you. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Ngalindele usizwa kanjani? Mina ngicela nge-28 March nifike namajazi enamakha. Khuleka. Life promises nothing but change. Phakathi. Abe ne-graduation party cabanga. Oh yeah. Khuleka nto. Ngifike ngicela ukutshela. Aphula. Ngani shembe? Ngizoba right sengikhona. Usukhona. Tomorrow what do I do? What's up? Nami kuyo TikTok methombo. Kanjani? Swipe left. Oh, yeah.
Ya mama masonto ntombi uyaphila yokhala bafana sanibonani Hi, Tom. Uthoma wakanxele nto yali ayingakusiye molo nangumhlume lo ethi umhlume oh Hi, Sue. I miss you also. indaba ke mfethu mama nami ngiyakhumbula nkosi yami ube right lapho usebenza naye cabanga Unokubonga sakala uyafana not. uyafana uthini akaphela I'm not in a bad way uthi awu manqele yangena inkunzi hayi umanqele ukhaya Uxolo uyafana noJacinta. balo uJacinta Chomzungu. angimazi shumazi Hayi Chomi. I use this friends of mom and daughter. Mama. Ubani obukeka njengomama la? Where Tom when are you sister's friend oh ushathina yena we friends since high school since grade 8 awu Listen, yeah. Hi Tom, Tom. Mama ulit. Abang. Aku tak sudah berjalan simpan anak itu. Jacinta. Jacinta is mucho. Coba tu. Sahabat semtu. Namehla amakhulu yena. Hayi namehla amakhulu yena ngiyambona. Semtuba la. Kanjalo cabang. Very ready presenter. She's part of. Oh, usengibonile cabang. I think sabi ngoba namehla amakhulu. That's why. Hey.
Manzini mfethu lana nje. Sanibani emergency yasanibani. Sizwa kanjani singile. Awubuntu wami siyabonga Nkosi yami. Nazinabani siyabonga. Siyabonga bakho. Kakhulu kahe. Mama ndosi nazinabani. Simphiwe Masango. Hey mother. Our mother and daughter. Simphiwe as-understand base tusichazele kahle. Hayibo. Awu ngazosibedela balo. Bathi ngiblock fast nje. Ngiyaqala ke le. Danke. Sibedela kanti. Kanti asibedela. Ngothome. Tsada. Sebenza abantu kusuka sekuthanje ungena usuke inhlamba usuke right lamuntu ekhanda lakho I doubt ubona ukuthi usuke ngekho right ithini le ngoma la kwamanzini ngibona usi-request ingoma Bertrand Phelele Hayibo Thome ngocharge. Kumele sithole usibheki. Yazi ngiyazi ngachama ngizochama udubi. Asixolile Nhlanzi, ya? Uhleki? Siyabonga for yours. Hello, bosses. Hi. Wena ungidayisa ngivela awuveli. Kufanele ngizocisha umlilo. Guys, sengiphelelwa ibhetri. My goodness, I saw you at City Live. My life never been the same, man. Where City Live, mina? Ungibona City Live mina? Namusho lo seceleni kwami. Wena usiyeka. Namusho lo ubona City Live. Ubona ba? Sisixole umshaya phakathi. Awuyebo bhuti. Uzocima ifoni yami unabhetri. Nazo isilenda sami. Awusilenda sami. Uhambe isilenda. Yes, downstairs when lutha ngihlale e-City Life. City Life nje. Asho songifanisa. Bye guys, usibuka kanti uphila impiloni size. Hey wena ukazi. Bye guys. Wengane yini inkinga yakho manje wena? Bye guys.